manje ke ndikhuluma ngenyongo eyona into yomgogodla wenkukhu ebaluleke ukwendlula. Inyongo uyayisebenzisa awuthi nje ngiqale kade wenza iladi noma kade wenza umsebenzi wobungoma. Kuya ngokuhluka ukuthi yini kade uyenza, noma mawuchithekelwe yingane noma uxole kade ucela noma inhlanhla. Inyongo isebenza kona konke kahle kahle iyona into ephethe umgogodla wenkukhu, inyongo yenkukhu. Nanokuthi kufanele uqikelele ukuthi ayinyamalali. Inkukhu le uyakwazi uyayisebenzisa, uyayichela lapha empahleni ekade uyisebenzisa kuleyo nto le kade uyenza, kuya ngesigaba sento ekade uyenza. Inyongo khona ezinye izinto ezidinga igazi lenkukhu nengayidingi, khona ey'dinga inyongo kuphela. Noma uchithekele isisu konke lokho okumbe kade kwenzile, inyongo iyasebenza. Uyacela uxolo, inyongo iyasebenza. Uyacela ukuthethelelwa, inyongo iyasebenza. Uyacela inhlanhla yomsebenzi, inyongo iyasebenza. Kade ushonelwe, inyongo iyasebenza. Kade udavaza la abantu abasha bakuthanda kakhulu, kade ulele wenzani, uyacela uxolo ngenyongo. Kade ushada uyacela ixolo ngenyongo. Kade uphuphunyelwe isisu ingane, uyacela ukuthi amukeleke ngenyongo. Inyongo ibalulekile kakhulu. So kodwa manje ngicela ukugxila kakhulu la uthula ukuthi kade ulele khona nomuntu usebenzisa izinto zamakhambi, izinto zesintu, uyisangoma, udlila igobongo, unjani. Unabantu abadala, unesithunywa, uzohamba uye enkonzweni. Uma ufika enkonzweni uyanyanyisa ngoba wena ugcela ukungcola komuntu ekade ulele naye. Nayi inyongo ingumlamuleli. Kodwa lokho akuchazi ukuthi wena galavanta feba khona uzokwazi ukuthi ubuye uzocela intethelelo ngenyongo. Khumbula ukuthi umuntu osuke engale kwale nyongo uNkulunkulu esike ekubona konke okwenzayo, asuke ebona konke ukungcola kwakho ozokuthinta. Indlela elula uma uzokwazi ukuthi uyigcine le nyongo yakho, uyayivula, uyayifaka emanzini ukuyandisa, ngoba ayikho into edlula inyonga. Even isiqunga kadulele nomuntu kuthiwa zihlambulule ngesiqunga, kodwa inyongo yiwu-number 1 okundlula konke, especially kogobela. Uthwasile waqeda unabantwana, awufuni ukunyanyeka phambili kwabantwana, awufuni amadlozi akho aqhelelane nawe mekade kukhona into ekade yenza ephathelene nokuyijabulisa kwasemhlabeni. Uthatha inyongo uyayifaka emanzini. Indlela elula ukuthi ukwazi ukuyigcina uma ungekukhona ukuthi zonke iy'nsuku wena uzohlaba inkukhu. Uyayithatha inyongo uyayifaka emanzini, bese uyayithatha ungayifaka ku2 litha ukwazi ukuyigcina. Uma ugeza ukade uqeda ukudavaza noma uqeda ukuganga, uyathatha inyongo uyayithela emanzini. Uyaqala uyageza ngenyongo noma uyaqala uyageza ngensipho. Uqeda ukugeza ngayo bese uyathatha inyongo uyifake. Ungayisebenzisa njengesiwasho, kodwa inyongo idlula ngisho isiwasho. Inyongo iyona egeza konke, ikhaya, umsamo, ukushonelwa, ukuganga, izilwane. Inyongo ngingasho ngithi iyona ewumangqingqiza kwinkukhu, iyona ewumangqingqiza ethongweni, iyona ewumangqingqiza esithunyweni, iyona ewumangqingqiza kade wena ulahlekelwe abantwana. Lokho osuke uzokucela wena kade udubile ezidalweni, ungasabuyi uzibiza ngamadimoni. Indlela yokuthela uxolo, into eyingqikithi inyongo, yenza okuningi nokuningi. Ngiyabonga, ngiyacela ukuthi subscribe kwi-channel yami uMakhosi Umkhize khona uzokwazi ukuthola okunye okulandelayo. Ngiyabonga, amen.